أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Kalau Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Allah Surah number 18, Suratul Kaf, ayat number 49, Allah says, وَوُضِعَ الْكِتَابَ izincwadi ziyondlalwa. Ngelanga lokwahlulela izincwadi ziyondlalwa. فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ Allahu Akbar. Allahu Akbar. Izincwadi ziyondlalwa kulawo bantu labo abangakholwa, imigulukudu le engafuni ukukholwa izokondlala izokuzana iy'ncwadi. Allahu Akbar. Wala uthi fatara al-mujrimina, uyobona abantu abangakholwa bethukile besaba. Musfiqina mimma fihi, uma ngabe bebona okubhalwe kulezo zincwadi lezo. Umuntu uyothi mangabe evula incwadi yakhe ayinikeziwe ngesandla sesinxele, athi mangabe eyivula athuswe akubona kubhaliwe kuleyo ncwadi leyo. Allahu Akbar. Wayaquluna ya waylatana, bazobe sebezisola bethi yo ngaze ngayilaya. Ngaze ngayilaya. Bayobe besho kanjalo bezisola ukuthi yo ngisenkingeni namhlanje ngaze ngayilaya. Mali hadha alkitab. Allahu Akbar. Incwadi enjani lena? Incwadi enjani lena? Incwadi enjani lena? Allahu Akbar. La yughadiru saghira wala kabiran illa ahsaha. Asikho nesincane isono esishile, ngisho nesikhulu esishile, zibhalwe zonke kule ncwadi. Akukho nokuncane le ncwadi lena ekushiyile. Allahu Akbar. Wa wajadu ma amilu hadira. Allahu Akbar. Ene bazothola yonke into abayenzile iphambi kwamehlabo. Allah uthi mangabe efunda leyo ncwadi yakhe imangaza nje le ncwadi ngoba ubona yonke into ayenzile iphambi kwamehlakhe. Allahu Akbar. Wala yazlimu rabbuka ahada. And akekho umuntu Allah ayomehlulela ngangazanga kwenze. Allah unejustice, Allah uzobe enza ubulungiswa. Akekho umuntu Allah ayomehlulela ngangazanga akwenze. Yingakho Allah ethi wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin shay. Lisabe lelo langa lelo lapho kungekho umuntu ozobe khona ukusiza omunye umuntu. Lisabe lelo langa lelo lapho ngisho umntwana angeke khona ukusiza uma wakhe, umama angeke khona ukusiza umntanakhe, ubhuti ngeke khona ukusiza umfowabo, usisi ngeke khona ukusiza udadewabo, ubaba ngeke khona ukusiza umkakhe, umama ngeke khona ukusiza indoda yakhe, abazali ngeke bakhona ukusiza abantu ababo. Allahu Akbar. Uthi lisabe-ke lelo langa lelo lapho umuntu nomuntu eyobe nikezwa incwadi yakhe ezandleni zakhe. So bafowethu, nina enisanhlanhlatha, enisenza okwezinkanuko zenu, enisenza okwentando yenu, ningafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, ningafuni ukukhonza umdali wenu ngendlela afuna ukukhonzwa ngayo. Isexwayiso lesi, thutha lapho wakhe khona, ufulele kusakhanya. Ucele umdali akudonse ebumnyameni akulethe ekukhanyeni. Uhambe endleleni eqondile khona umdali wakho ezohlala ejabulile ngawe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.